Hello everyone, welcome to another episode of Dope Hot and Fresh Local Sports. La sikulethela khona exclusively iBetal Top 8 Soccer Tournament semi-final. Sesiyala ngakhona emaphethelweni la ku semi-final bekuhlangane khona iNew Generation ihlangane neWinter Roses, kwabuya futhi second game kwahlangane All Nation ihlangane neRed Bird. Final score for both games, New Generation 0 and Winter Roses 1. Awu basala bakhala babumsibi lapha ya. Second game Winter Roses 2 All Nation 0. Lapha ku final kuyobe kuhlangane zona ziyobe zindala zombili, ku Winter Roses neRed Bird asaziyozala nkomoni. Let's check out the highlights ukuthi ihambe njani le game. Igama uDumzane akashabalala coach Winter Roses. Hayi game mina ngibonile idlale kahle. Okay, hayi zange kube nenkinga. Manje ngiyadlala ngizodlala ifinal, semi final ngiwinile senya ku final. Igame ku final eshangazi ukuthi sizokhona yini kuyiwina. Mara sizozama ukuthi sikhona ukuthi siwin ngokuthi ma-substitute wona nginawo ngizobona kiwo ukuthi ngimisa kanjani, bafana bebakhathele ngokuthi hayi le team yona isithwesa ubuzima kakhulu, mara sincencile ukuthi sikhona ukuthi siwine kule game. Hayi sanibona ngiyanibingelela Mandla Msibwe New Generation. Hayi no, umdlalo ngubonile udlalile. Abafana bami baqala ukuyimisela kusekona. Ku-first half hayi. Eish, okay kodwa kamabhadi akhona phela ngoba izinto ziyenzeka. Namagoli aphikwa lapha ya. Kodwa nje khona hayi. Iphutha ke lenzeke kudefender lami. Angalibuki liphasa ugoalkeeper bekhona baqedela, so amaphutha nje amancane ashaye. Sadliwa ngalo 1-0. Kodwa nje hayi khona akubhedi kangaka. Bekufanele ngabe sidlulele la, kodwa ngisho ke sishaye ngokufika late kwaborefu. Uyabona sesisebenzisa ama-player asicindezela ngoba esabuthi ayodlala nathi ku final akube lokho siyabonga ngophansi. Sanibonani njani? Igama lami Simpiwe Ngamahlangu. Dlalile igame iphelile phela nga-2-0 of which loss for us. Namhlanje angijabulanga ngama-results engatholile. Labafana shuthi namhlanje vele bengamelanga abadlali because bangicelile bathi cela ngabadlalisi ngenkali, mara lokho akusana indaba. Ngiyabonga ku Red Bird ukuthi badlulile baya kuma final, bafisela inhlanhla nabo. Ngiyabonga. Sanibonani, igama uSizwa kaMasewa, ucoach we Red Bird team yaseWellas. Njengoba nje silana nje interviewer, sijabule kakhulu si Red Bird njengoba siya final. Njengoba amadoda bekasebenza nje athi ikhandle impela akhombisa ukuthi ayifuna le tournament namanje satawuchubeka nje sisebenze. Sisekutheni la siyakhona, safuna sichubeke impela. Ngiyathemba nebafana nje basatawuphusha impela bayithathe le final yeDunusa. Siyabonga. It's not right,